Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel of subscribe. Kanti uma ukuthi usuyibuka kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukela umfundisi udubule wabulala abantu ababili ngesikhathi iqulu labantu lemvimba ukuba ngalinge nje axhuma itende lesonto emphakathini ngoba linomsindo futhi bayaphuza ukuqeda endaweni yase-Avery Park ngaphandle kwaseMidrand esifundazweni sase-Gauteng. Obululu basendaweni laba abadutshuliwe behambe bathi bayabuya babe sebebuya ngempela bedine beganonwabo bemfuna la umfundisi kanye nobaba kwakhe befuna ukuxoxisana nabo. Ngesikhathi leqembu lingabatholanga umfundisi kanye nomfundisi livele lanqunqisa ngomlilo umuzi wabo. Umfundisi uboshwe ngemuva kokuzinikela emaphoyiseni ngecala lokubulala laba bantu ababili ngesibhamu emva kwezinsukwana. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.